Emzamweni ukuncishiswa kwezindleko zobukhazikhazi kwisabelomali esishayamithetho saKwaZulu Natali, i-ANC ihlongoza ukuthi kulunjaniswe izinsuku ezimbili zokuvulwa kwesishayamthetho. Ngokujwayelekile lesishayamthetho bezivulwa isilo silandelwe undunankulu ngakusasa. Lesiphakamiso sizophinde sihlwithe isilo kwamukelwa ngendlela ejwayelekile umbutho wamaphoyisa. I-ANC ithi ngokwenqubo yomthethosisekelo lesi senzo esikhethekile sabahlonishwa abafana nomengameli nondunankulu kuphela. Kuma rules ethu lawo kade siwalungisa bekubhalwe ukuthi kodwa ukuthi amaphoyisa enze isaluthele isilo samabandla onke. Sesithole manje ukuthi lokho kungikhambisani nomthethosisekelo wezwe, akuhambisani futhi nalokhu okuphatha amaphoyisa kuthiwa i-national order. Indlunkulu ayihambisane lesiphakamiso. We wish to caution the Premier and his government against withdrawing public expressions of respect for the monarch, as this will be deemed insulting to the Zulu nation and could well trigger unnecessary social unrest. When I told them that, this was going to cause trouble, then they say, oh, Butera is threatening violence, I said, no. If I see crowds gathering, and say that the storm is going to prove, I'm not going to do it myself to condense the thing, because but they always wanted to say so. Isitatimende sakamuva sithi uhulumeni waKwaZulu Natali unqume ungayixhasi imicimbi yaseNdlunkulu ngenxa yombango isihlalo sobukhosi kuze kutholwe isombululo. Eyindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo Ondini.